Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Udaba esike sakhuluma ngalo kakhulu ngeviki eliphelele lodaba lama-illegal immigrants. Kanti kunento engiyithandayo eyenzeka ngapha e-KZN. KZN ihlukene kabili. Kukhona abalwa nodaba lwama-illegal immigrants, kukhona abawavikelayo ama-illegal immigrants. Into eyenzeka leyo e-KZN. Kunevideo engiyibonile la bekhuluma ubaba Ayanda Msweli. Ngifisa ukukucaphunela leyo video leyo bese ke sidlulela phambili. Kodwa nje lolu daba ngiyafisa sengathi zonke indawo zingabukela entweni eyenzeka eKZN. Akusikho okokuqala sike sambona uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ehamba no-Premier waKwaZulu Natal kuwubaba uThami Ntuli. Bengena kuma companies ngokwehlukahlukana kwawo bekhipha labantu labo kungafanelanga abangekho se-South Africa ngokusemthethweni. Sabona ukuthi impela iKZN uma kuza odabeni lama-illegal immigrants izimisele. Kule insuku ezedlule sikhulume kakhulu ngedaba le-crime elenziwa yibo labantu. Ama-drugs abo atransportwa yibo. Umbona ukuthi lo muntu noma kungathathwa ama-fingerprints wakhe akuzukuvela ndawo, akarejistwe ndawo, bakwazi ukumtrace back. So labantu bakwazi ukwenza ubugebengu kahle. Ngicela uzwe nangu baba Msweni. Hey lokhuza le series iyaqhubeka, Jacinta series. Yabo umnikazi we-truck nje la eSouth Africa noma eKZN ono drive ongayena wala hayi ngeke kuyabheda lokhuza kuyabheda hayi abazwile welokhuza uma kuwukuthi u-truck owner no driver amaphepha banawo hayi kuyabheda hayi home affairs number nango home affairs kulo immigration Jacinta abazwile hey lalela wefema driver mawuzazi ukuthi amaphepha akho awalungile ngempela bawu7 manje cabanga isikhathini manje 7 kuyabheda ngempela bafowethu nodadewethu asenze into eziright ngesikhathi eziright. I think ungasho ukuthi angutshelanga ubhuti omdala nangu Jacinta tshela igenge yakho kuyabheda angisabisi ngcono uba ngisho kahle namba abantu bawu7 ingane zabantu njengoba seyiboshiwe nje sokufuneka ubail kofuneka amaphepha mayifike iona nayo faka phakathi emgodini uyabo. So please asenze into right ngesikhathi right. I thank you. uJacinta arefera kuye ubaba Msweli. uJacinta Ngobese Zuma, Mangobese oganele kwaZuma. uJacinta lo bekasebenza kuVuma FM oyileader ye-March and March. Angazi noma nawe uyifounder na ye-March and March, kodwa sizokhumbula ukuthi uJacinta waze waphelelwa umsebenzi wakhe kuVuma FM ngenxa yokulwa lona lolu daba le-illegal immigrants. Kwavela inkulumo noma insolo ezazithi umama uNomagugu Simelane uyimpela ophethe o-MEC waka-health if I'm not mistaken eKZN wabhalela iVuma FM wabatshela ukuthi if abenzi lutho ngoJacinta bona bazo-withdrawa wonke ama-advertisement abawenza neVuma FM. So kwafuneka ukuthi iVuma ikhethe ukuthi ilahlekelwa imali noma igcina uJacinta. Yayisiyamdedela-ke ngoba bebona ukuthi ngeke balahlekelwe imali. Udaba lakhona kukhulunyiwe ngalo kakhulu, salibika futhi sakhuluma ngalo. So usamile kodwa akaguquki ukuze kube namhlanje. Ey'nsukwini ezedlule kwi-podcast yakho Jacinta bekanayo ubaba Msweli. Baxoxile ngento ey'ningi nangalo lolu daba lokuphuma kwakhe emsebenzini, udaba baxoxile ngalo. Njengoba-ke ebeveza ubaba Msweli la be-immigration waze wathi khona ngisho ababoshiwe. Ngicela ubone la. Noma sangabakhipha bazobaleka singafaka enkingeni. Niyaphila madoda? Apha ama-documents enu wani ngeSouth Africa ngaphandle kwama-documents nenzani la ezweni.
Can't get apply for the Moses officially. You must apply. Where is the driver? You are the driver. And we are driving without PRTP, without permits. Who's the owner of the truck? Bomi. From where? From Durban. All right. Okay, the owner of the truck will be charged. Please. The truck will be pounded, and when the owner arrives, you have to You know, charge and arrest him as well. Arrest. That's why I'm check. I think let us do that. Say pound or we stretch on the no look we must stretch on them. People for all changes should just babophe ama owners. Ama accident abasicozela wona emgaqweni. Basco is the only change. Yeah. Uyabona uma kuthiwa KZN alifakwa libuya nodaka kushiwo into ezinje ngoba i-example le efuneke amanye ama-province abukele kuyo ukuze kuliwe nalesihlava se-illegal immigration unless kukhona abantu abahlomulayo noma ababenefitayo noma abayijabulelayo lento eyenzekayo kodwa ngine-sure abantu base-South Africa ba-frustrated futhi ngiyafisa bangayenzi lento benzela amakhamera abayiphawunde ngempela imoto abayiphawunde ngempela i-truck ukuze owner lizokwazi ngesikhathi esizayo ukuthi mawuqashe umuntu ongesuwa se-South Africa ongenawo amaphepha nongenayo imvume ngoba uqasha umuntu ongesuwa se-South Africa namaphepha wonke akuyona inkinga kodwa kuyinkinga if lowo muntu akana special skills abantu bala South Africa bangenaso ngeke kuthiwe unemployment rate ikhuphukile eSouth Africa abantu abaningi abasebenzi bese uqasha umuntu wena uthi azodrive i-truck simple skill esihlukile anaso abantu base South Africa abaqashwe yini bafuna ukuxhaphaza labantu so yinhle kabi lento abayiqalile ngapha eKZN yingakho ngithi iKZN isibonele esihle uma kuza kulodaba le-illegal immigrants lama illegal immigration i-example enhle KZN ngoba into eyenzekayo noma behlukene kabili ngoba ngishilo ngathi KZN ihlukene kabili kukhona abawavikelayo abayivikelayo lento eyenzekayo illegal immigrants kodwa laba abalwisana nayo ikhulu kahulumeni zithatha igxathu lokuthi cha azi-acte manje ngoba lento eyenzekalayo ayikho emthethweni. Does the minister knows that when you buy electricity for 50 rands, you get 15 units? I just bought now 600 electricity, and you know how much did I get? 190. So for 100 rand, you get 30 units. What is the minister doing? South Africans are paying way too high for electricity. People that are paying prepaid units are paying way too high, and you're not even getting your buck for the value of electricity. You're not getting your money's worth of electricity. Many of you are having to supplement your livelihood just so that you can make things work, because a lot of your money is going towards electricity, which is not fair. And Minister, let me bring you into this one because you're aware of the problem. And I'm going to say this, it's unsustainable. It really is. You and I both know it's unsustainable to charge South Africans this amount of money for electricity and expect everything to be ordinary. It's not. We're taking away from the little livelihood that South Africans have. Maybe let's take us through this. Why is electricity so high? Just to say for the record that each and every minister pays for his or her electricity. So I know the pain that people are going through. Just to give you a sense why this is untenable. Between 2007 and 2024, electricity prices have gone up by 937%. 937% it's increased. Percent, yeah. Yes, percentage. And then over the same period, 2007 to 2024, inflation has gone up by 155%. So electricity has outpaced the inflation about 5 to 6 times. Ngizukusho lutho ngodaba likagesi kodwa bengithi angidlule nje kulo. Gesi uyabiza hayi kancane. Mozu minister ekhuluma kanje. Yazi kahle ama leaders wethu ba detached from ama realities wabantu ababavotelayo. Kule economy esikuyo yase South Africa. Angikholwa ukuthi mina
singaphinde sicindezelwe indaba kagesi. Even if uyafuna ukwenza izinto ngendlela eright uthi okay thinga uthengeke ugesi ngingawurobhi. Kodwa uma uthenga ugesi ka-R50 uthole 15 unit usuke uzokwenzani? Usuke uzokwenzani ngempela ngawo? Ya iSouth Africa yethu ekhululekileyo. Imisebenzi ayikho. Izinto zonke ziyabiza. Efika icindezela ukwedlula zonke ishuka gesi. Ya angingakho ngithe nje angifuni ukuphawula lutho. Kodwa uma ubheka ku screen sakho kubhalwe iboard elikhulu kwakuyimessage ye-ANC, a better life for all. Ngaphansi kunombuzo, how's that better life treating you? Is it a better life for ama-comrade or a better life for umphakathi? Ngixakekile but ngokwami it's a better life for ama-comrade nalabo aba-associated nabo. Because uminister even though yathi uyabhadala, ubhadala malini? Nini? Ubhadala nini? Ngicela ukuyibamba ke le video ngizokuphawula kwakho ku-comment section. Mina nawe bese sidibana kwi-video elandelayo. Ungasupporta ngokuba yimember. Qala ku-R40 ngenyanga kuyaphezulu. Ungasupporta ngokusidonate ikhona account kwi-comment ephiniwe.